Ngiphinde ngikubungeleleke mbukeli wethu omuhle futhi othandekayo noma ikuphi lapho ngibukela khona, ngabe isemini, ngabe isantambama, isekuseni, isebusuku, ngithi sawubona. Namuhla ngithe ake ngizochaza into abaningi abayitshela ukuthi bayayazi kanti cha. Ngizochaza lento ekuthiwa inkosana emndenini, angisho ebukhosini, ngisho emndenini, general family. Ngizokuqalekisela ngabantu abawu-4. Ubaba efike ethandane nomuntu, bethola umntwana, bengashadi. Ephinde ethandane nomuntu, emlobole, mase bethola umntwana, bephinde bengashadi. Mase phinda ethandana nomuntu, emlobole, bethola umntwana, mase yashada, mase ethola umntwana. Nanso-ke inkosana. The whole 3 are the firstborn, but abasiyo inkosana, abasiyo inkosana. Engifuna ukusho ukuthi inkosana ingane yokuqala oyithole usushadile. Ngisho ngabe kuthiwa uyithola kulo muntu onayo i-firstborn naye ngoba wawungakashadi naye, akasiyo inkosana leyana. Kuthiwa nje imdala kunalona, kodwa inkosana ile oyithole usushadile. Ngiyacabanga ukuthi ku-clear. Kodwa umuntu uvumelekile ukubeka umbono wakhe nokuphikisa, ngoba ukuphikisana akusho ukuthi siyaxabana, kodwa siyakhala. Bengizama nje ukuthi ngenze kube clear nje lapha. Mawufuna ukuzwa amanye amavidiyo ahambisana nalana, sinayo i-channel lapha ku-YouTube, sinayo i-YouTube channel kwi-TV yethu laphana ekuthiwa iKamavi with Prince Bheka umndeni kaZulu. Ungakhohlwa-ke uku-like kuyona, ushare, ucomment, usubscribe. Ngokuzayo ngifuna ukuchaza ngomuntu okufanele eshisa impepho. Ngiyabonga kakhulu ukulalela kwenu. Siyabonga.